woza ngala. Awuphinde ubatshele ngale system kaSathane wazi. Khona bezoza cause mhlambe mekusho thina sibadala beza ubatshele wena ngale system kaSathane le. Sanibonani bazalwane, igama lami ngoMpendulo Isibongo kaMwelasi, ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. I-world system i-corrupt, ithumba ingqondo zabantu, iyisa abantu ebubini futhi abantu abalaleli ngoba sebethunjwe yiyona. Ukube asikazi simlalele uSathane ngaba yikho yonke le world system le yabo. Ngabe nje siphilela uJesu yena yedwa. Uyena oyindlela neqiniso nokuphila. Kodwa abantu sebethunjwe ile world system. Babhizi nemisebenzi, babhizi nemfundo. Imfundo nesikole akulungile. Nami ngisiyekile nje isikole ngangibona ukuthi ngimoshela isikhathi sami. Uyabona nje. Into kumele ngabe ngiyakuyona ekaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wagcine wangisizwa ngilonda. Wangilande egibheni lomcuphe eGibhithe. Abantu baduke ngempela. Ngempela mfethu. Manje ufuna ukuthini kubazalwane abathi bona hayibo ingane yami mina ngizoyisa esikoleni ufuna ibe nekusasa eliqhakazile nje. Yabo ingane yami mina ngizoyisa futhi nami ngeke ngiyeke emsebenzini ngizosebenza phela kumele ngidle yabo. Uthini kulabo bantu laba bakanjalo abanenkani kanjalo? Kahle ngisabayala ngiyabatshela kubona ukuthi uJesu indlela neqiniso nokuphila. Awuhlupheki wathi uJesu ezweni lakhe asingakhathazeki ngokwakusasa. Yo awubatshela. uNkulunkulu ingoba usahlelelile bazalwane. Ukube nje akazi yenzeke leyo ngabe siphila ubungcwele. Inkazimulo kaNkulunkulu ngaba isukanga emzimbeni wethu. Yeah. So awukwazi usaphila ubungcwele kahle kusho ukuthi umusa kwi-world system. Awukwazi ukuphila ngomngcwele. Ukuphila ngomngcwele ukuza uJesu yena yedwa ungamhlanganisi ne-world system. Ungamhlanganisi ne-world system. uJesu ongaxutshwe nalutsho, ongaxutshwe nampepho, ongaxutshwe nekhandlela. uJesu ophilayo yena yedwa. uNkulunkulu bazalwane usithanda kakhulu ngaleyo ndlela. Uthanda ngisho nanezangoma uNkulunkulu. Kodwa ukuthi kuzona kumele ziphenduke. Mawusuka uhlabela amadlozi usuka uhlabela udrago mfethu. Egameni likaJesu uNkulunkulu akazi asidalele ukuthi senze yonke le nyakanyaka esibhizi ngayo. Manje mfethu understand nje abantu ukuthi yonke lento ababhizi ngayo ne. Mase befa yasala. Yonke le system le esiphilela la ezweni yamanga. Amen. Nami nje kaningi mina ngihlele esikoleni sifunda uthisha esuke ekududuza ukuthi masumdala uzoba iphoyisa uzoba ukuthi uyakhohlisa ufune ufunde imfundo yala ezweni yaSathane. Hayi ngiyakuzwa. uNkulunkulu usihlelele indlela eyezulwini kodwa abantu abamlaleli. Kahle bazalwane mina anginijaji sengiyanitshela nje ukuthi indlela ezulwini iya ngoJesu. Yena yedwa futhi. Siyabonga. Kahle mina bazalwane anginijaji ngiyanitshela. Anginitshela ukuthi yekani kodwa kokunini umuntu uyazikhethela. uNkulunkulu akajaji umuntu. Akajaji umuntu, akamlanda umuntu ngenkani. Kukuyena uSathane ofosa abantu ukuthi mawungafuni ukwenza ukuthi uzokubulala. Kodwa bazi ukuthi mesa ku-world system kahle futhi basakhonza uSathane. Hayi ngiyakuzwa my brother. uSathane odlalile ngabantu. Naye wafuna ukukhothanyelwa ezulwini. uNkulunkulu waye angel ecula kahle. uNkulunkulu naye emthanda. Manje yena decide ukukhothanyelwa. Wakhohlisa ingilosi eziningi. Walwa nawo uMichael wamphosela emhlabeni. Ngiyakuzwa. Hayi no ngiyakuzwa. Maybe ngakuzwanga la angeke baphinde bazo. Ngiyabonga my brother ne. Sesiyanyala bazalwane ukuthi thina asifuni ukuthi nina niye esihogweni. Sithanda wonke umuntu. Ukuthi kumele ebuyele embusweni kaNkulunkulu ekhonza uJesu yena yedwa. Phumani phakathi kwabo bazalwane. Phumani kwi-world system. Phumani.